This June on Black Life TV. I-structure esomfana, isitabane esemizi. So yabo manje masufike usumciki kwaze kwafika la hayi angikhumuli inwele. Shuthi ngisuse namazipho ngikhumule nenkophe khathi uzobona ke manje ukuthi ayi ngase siyafana because vele kahle kahle nangobulili buyafana ngisivele. So ufuna sifana ayikho inkinga ngamangimngimi okwaze kwafika ekutheni manje hayi akwenzeke kanjalo ngathi Vivian ngathi uwena obusemva kwami. Engavele ngenza lawo mangimlimuki usufanele umdokoze phela umuntu bengakuhloniphi ngoba phela ngeke ukudonkoza mawuthi ikona uzokwenza usisi thatha umbeke eceleni umkhiphe kusofa umkhiphe kwena umbeke eceleni uzobe uyimgqoke uzobe uyagqokeke nje uyagqokeke intombazane kuyigqokeka kamnandi kahle kamhlophe. The first time I had sex I had to ask myself that question. How old were you? Because I don't think I've really processed. How old were you? How old were you? I feel like I don't want to divulge your information because I don't want to look bad on the internet. But at the time I was 19 and I was seeing someone like officially in a relationship. Okay. But then ngangisaba lento ukuthi yena moqala ukulala nomuntu. Did you plan for it? Yes, I did. Yeah. Mine was very planned. Yes. Mina ngiyiplana. So mine was planned from the start with who, what day, how it's gonna happen. Lubricant, condom. But the problem was when I planned it, angiplananga nalo muntu engangijula naye at the time because I had the fear le ukuthi kuthiwa umuntu oqala ukulala naye uba ne-inkling angikwazi ukuhlukana naye kubone leyo nto. So like even my friends confirmed ukuthi nabo kuzobe namhlanje abakwazi. So I was like, you know what, no angekwazi ngcono nginikeze someone else that I don't care about but I feel like I'm going to be safe with them. So I started to speak to umuntu eceleni while I'm in a relationship with this person. I know. Oh my God. Emphakathini ke ngizusho njalo guys, emphakathini bengekho lula because enaqala phela umuntu ogay babengakwazi ukwamukela yesiya okunalokho emphakathini babengibiza ngesitabane abanye usisibhuti abanye befuna ukukhumula befuna ukubona abanye uthola ukuthi ena bazothi ena unezinto ezu2. This is my choice. You understand? Like you said, ngithandanile nomfana. And ngitshela le ntombazane it was not like ngikhathele labafana. I had no issues. I don't want to lie. Okay. I found myself. Okay, ngifuna ukuthi ungakulahli la. Waba nengane waqhubeka wajola nomuntu wakho. Ngaqhubeka wajola nomuntu wami ngahlukana naye, ngajola nomunye umuntu wami. Wesley's. Okay. And then Ikepila also realized, okay, all along you've always felt that thing vele because doing the thing with the male was never comfortable ngaleso sikhathi, right? Okay. And then Ikepila usikhathi uthi okay, I don't care, I'm doing this. Or I found, the only reason why ungajoli ingoba usaba ukuthi abantu bazothini or usaba ukuthi yabo la usuthi ngiyajola lo owesifazane ngiyamthanda and I'm ready to be open about it. Let me tell you this. Ngiqala ukuthanda nentombazane ngase ngikhule enough. Yabo kwa step mother sitshela ubaba ukuthi ayikho right lento engiyenzayo kunentombazane njalo mayibe emsebenzini ayifica la endlini. How old are you? I was doing grade 8. I think I was also valela grade 8. Ngase ngivalela grade 8. Yeah. And amacala nginobhuto ngilamayo. Amacala befika ekhaya baba amacala amantombazane. Kungawona wabhuto wami. Yabo ekhaya sebekhathele. Ubhuto straight. Ubhuto wami straight. Yeah, do you know why I'm asking? Ngoba phela siyazi ukuthi esikhathi samanje thola ukuthi abantu bazalwe ndawonye kuyenzeka ukuthi lo ubhuto wami u-straight akazali isigova nathi ngandisa abazukulu bese tshela ubaba ngithi ugogo nje akanayo ingane ngandisa abazukulu ubhuto wami straight. So nje eshon banje experience engaba nayo nemnandi nje ngifuna ukudlala ngani ngingantshenje imnandi ukuthi ayi ngathi umuntu ayi ngathi ngikunikise part nje kwakumnandi angifuni ukuqaba amanga yabo ngathi nje ungaba nezinto zokuthi ngathi ukalo kuthiwa namhlanje sekubreak nakalala sekubreak yabo kuba mnandi yes athona la nje ngifuna ukulusho nje iqiniso libe lihle nje ukuthi no yabo nje ngathi ngaba nemalanga ukuthi namhlanje ngiyabreak mhlawumbe ngiyabreak kunalokho yabo but I don't enjoy shame sex nje ukuthi jawulewe gazi nje ngaphinde ngibreak. You lesbian. Yes guys, Can actually you clarify that? ngicela ukuthi ngithethe ngilungise le
bakwethu nazi niqhamuka emalokishini nasemakhaya uma umuntu ethanda ubulili obowodwa akasiyona i-tomboy. I-tomboy intombazane e-straight but ethanda i-culture yabantu besilisa, ithanda ukuchilla yabantu besilisa. So please ngicela ukuthi uma ukuthi because I get that a lot even nami nje nayizolo lokho izolo uthi uzobiza ama-tomboy no angibizeli ama-tomboy ngibize abantu abathanda nobulili obodwa which are lesbians. Yeah, LGBT community. We are celebrating a Pride Month of LGBTQ community.